Senginephobia, angeke ngisenze lutho, angeke ngisize ndawo. Africa unite, Africa unite, unite, nihlanganisa nezizwe. Hlanganeni, sibe sibe lethu elathathwa ngabelungu, sibe nomhlaba wogogo elathatha umhlaba, sibe izwe lethu elathathwa ngabelungu, sibe nomhlaba wogogo elathatha umhlaba, sibe nomhlaba wogogo elathatha umhlaba. EseNingizimu Afrika sinemizwa, sibe eseNingizimu Afrika. Ngiyabonga manje. Mkhize, Khabazela. Ngiyakucela nje mfowethu. Kudala sehla senyuka nalensizwa. Wangakithi nje emakhaya. Siya sonke eNkandla. EKhabazela. Uright mfowethu. Ngiyaphila kunjani? Bengibatshela nje abantu ukuthi umZulu nje bavuni nje, ngicela bachazele mfowethu, hayi kabi. Bafowethu, u-Albert Wadume lo. Maphansi ke eMnambithi. Ngiyayibongela mfowethu. Mina ngilala kudlaleni ngila, okay. Ngiyabonga, ngiyayibongela mfowethu. Yabona into engithanda ngamaZulu i-one. Umgcine ngathi ukhona lapha. Ngathi ukhona, ngimdlule khona. Cha, ayithathi insizwa. UyaKhabazela. Ngiyabonga. Ah, kodwa ngathi ukhona. Ngicela kathesi kwamukela Comrade Ngqabutho Mabhena lo Dorothy Ndlovu to present lifetime achievement. Laba lapha kufikwa kithi la. Uright manje. Ah, bheka, ungayi kukhuthuza. Sasa vele siyale Alex. Sanibonani. Sihamba ngo-2 vele kuyafana. Ninjani? Ah, lo phambi kwenu nguDorothy. Ngesonto? Womcwabili. Haleluya. Haleluya. Ubhuti uza lapho, uhamba kanjani manje umntu, ubhuti uMthozi uze lapho? Uyeza phela ubhuti uMthozi. Ah, uDorothy uya eTsholotsho. Eh? Kuphi? Ishane. Bayeza, ubhuti bathe uyeza. Le Amandla. Le Amandla. ndlini. NginguNgqabutho Nicholas Mabhena, ngibuya laphana emzini wa Ukhona lapho. 19 ngaphansi kwenduna Foxwe. Siyabonga kakhulu ukuthi ezoyenza nje umsebenzi ngesikhathi esifishane, siyabonga.